Ngiyanibingelela ekuseni babukeli emakhaya. Sibonga ixesha esiliphiwa uNkulunkulu, sibonga isikhathi akusona esethu esikamvelinqangi. Ukuphila kwethu kusethunyweni kukumdali wethu sonke. Wonke umuntu okhona emhlabeni kumele ayifune azazi ukuthi unomdali ambekile kulomhlaba. Lo mhlaba uyisisekelo sakhe umdali wezulu nomhlaba. Ngifuna ukukhuleka nawe ekuseni lapha ekhaya. Ungabe ukuphi, ukhona la eSouth Africa noma usemazweni angaphandle, ngifuna ukukhuleka nawe njengamanje. La ukhona esimeni obhekene naso, kungaba isimo esingahambi kahle empilweni njengoba ku-2023 kunamaplan obufisa ukuthi uwenze. Kunezinto obuyiplanile azenzakali ngenxa ukuthi kuvele inkinga eziphazamise noma imaphu obuyiplanile ukuthi kulo 2023 uzokwakha umuzi noma uzothenga imoto noma ufisa ukushada. Onke la maphupho bona ngazathi awasezukwenzeka. But ngifuna ukusho wena ekuseni ukuthi umvelinqangi imicabango yakhe ayifani neyethu. Wena ungacabanga ngokwakho ngokwemicabango yakho, eyakho mncane kakhulu. Nami ngilapha nje ngangicabangile ngokwemap yami ukuthi angisayokuphinde ngiphumelele, ngeke ngize ngifike kulesi simo engikusona ngokwemicabango yami. That's why kukhona izwi elithi mina nginguJehova, imicabango yami akusiyo yenu. Khona into ongayicabanga ucabanga ukuthi ngeke isenzakala empilweni yakho ngenxa yezimo obhekene nazo, but imicabango yalowa kudala iphakeme. Ngithi mina konke kungenzakala, uNkulunkulu angasenza isimangaliso phekwempilo yakho. Njengamanje ngifuna ukukhuleka nawe ekuseni njengamanje. Baba onamandla, mvelinqangi, Nkosi yezulu nomhlaba, uNkulunkulu wezizwe zonke, wena ongalali, wena ongozeli. Ekuseni naba babukeli, naba abalaleli, Baba ekuseni ababukele uhlelo lwakho oluyinkonzo yakho olubusisa abantu bakho. Ngisithunywa sakho ngimi emagumbini omane omhlaba, ngimi emhlabeni Baba owangibeka kuwona. Ngikhulekela nangu njengamanje khona obhekile njengamanje, uyayazi inhliziyo yakhe, uyazazi izifiso zakhe. Ngiyamkhulekisa njengamanje ukuthi makwenzeke lento ayifisayo. Lo 2023 Baba, onke amaplan usengashintsha lokho akucabangayo ukuthi ngeke kusenzeka. Ngithumela isibusiso Baba esinamandla phekwempilo yakhe. Nangi lo uyagula esibhedlela, ulele embhedeni njengamanje, ungibhekile njengamanje. Emzimbeni wakhe ngithumela ingelosi yasenqabeni. Nangi usejele, uboshiwe njengamanje. Kunababoshelwe izinto abangazange bazenze ngenxa yamaplan omubi, bahleze emajele. Ngiyabakhulekisa, impilo zabo ziyashabalala. Ngiyabakhulekisa kunalabo ke Baba ababoshelwe izinto abazaziyo nezokukhohlakala abazenzileyo. Ingelosi yakho mayingene kubo, baphenduke bashintshe babe abantu abazoba nenhliziyo zokwenza okulungileyo. Ngikhulekela luyamuzi njengamanje, abalala abantwana ebusuku, awulali luyamndeni. Kunezilwane egijima obusuku nemini, azibalalise. Kunezilwane ezivula ama-television, kunezilwane egijima phekothayela, kunamagundwane, kukhala amakade. Njengamanje ngithumela ingelosi eyangivusa ekufeni. Ngithi njengamanje ayigijime kulelo jalithi, ikhova ngiyayikhipha. Ngikhipha ubumnyama makuvele ukukhanya.
ngikhulekisa lo yamndeni bathwebula abantu bakhona ithunywa kwayiwa emangcwabeni emathuneni kwathwetshulwa njengamanje mabuyiswe lo umphefumulo eintabeni emgedeni emakamelweni laba bathunjiweyo benziwe imkhovu njengamanje ngithumela amandla awangene njengamanje ngiyakhuleka uNkulunkulu onamandla zulu lemfihlakalo ngiyabonga ke Jehova ukuthi lokho usekwenzile kwelakhe igama elihle lomvelinqangi uNkulunkulu wamakhosi akithi ohlanga zulu eliphezulu amanye amazulu eduma phansi emhlabeni ndumane yaduma ezizweni uNkulunkulu wabantu bonke uNkulunkulu wokhokho bethu uNkulunkulu onomusa uNkulunkulu onothando ngiyabonga mbukeli wami njengamanje December time abantu balungisela ekhaya kunabantu njengamanje abangafisa ukuphumelela abakulindile ekhaya abantu bayathakatha la ngaphandle bathakatha sengazathi ukuthakatha kuyaholela ba destroyer impilo zabantu kunabantu abangaphumeleli ngenxa yokuthakatha kunabantu abasebenza unyaka wonke imali abayiboni bayihola kodwa imali abayiboni iphelela ezandleni kanti umuntu kwasetshenzwa ukuthi bangabi namali kulesi sibongo njengamanje uzokwehluye ekhaya khona izitha engaphakathi emndenini babona ukuthi uyaphakama bakubona uhamba ngemoto bakubona ushintsha imoto bakubona umuzi wakini uyavuka bakubona uyalotsholwa bakubona bazwile ukuthi uzoshada njengamanje khona amaplan abawenzayo bazwile ukuthi uzokwenza umsebenzi wabantu abangasekho phakathi emndenini kunabathakathi bakulindile abantu abadlala abantu lapha ngaphandle unembeza kubantu awusekho unembeza wamathonga unembeza wedalo ngifuna this time lesi sikhathi December ngifuna wena uthi uya ekhaya ubundlule ezandleni zomprofeti ngomhla ka2 kuyobe kumgqibelo n3 ngibiza bonke abantu eindaweni zonke ngikubiza eSwaziland ngikubiza all over ama province wonke ngizobe ngiqinisa abantu ubusuku bonke ngizobe nginenkonzo yokulayita amakhandlela ngifuna ukuthi mawuyokwenza wehluye ekhaya wehle unamandla okumelela nezimo zabathakathi khona abakulindile nje abaplanile ukuthi siyazi usibani uyeza khona izinto abazoyibeka emagate khona izinto abazoyithumela endlini la uhlala khona ngifuna ukuthi wena uze la unemoto ngiyobe ngiqinisa ngisho imoto kulelo suku lolo ngoba khona abazoginqa ngemoto khona nje ozothi mawufika ngemoto ekhaya uyipaka banyonyobe bafike bagcoba izinto ezithile ukuthi ungabe usabuya ngale moto ngifuna uNkulunkulu wena akuvikele enze isimangaliso ngaphezulu kwempilo yakho uhambe unamandla avusa umprofeti ekufeni uNkulunkulu umumthemba izinto ziyenzeka baningi abantu esengibasizile baningi abantu abafakazayo baningi abantu abathi sesiphumelele kwesisikhathi uNkulunkulu ungathi wena mawungakaphumeleli ucabanga ukuthi uNkulunkulu abanye abantu abaphumeleli ngifuna ukuthi uNkulunkulu unesikhathi sakhe uNkulunkulu unexesha lakhe esakhe isikhathi siyeza mhlawumbe kade ukhona nomprofeti ummamela umprofeti emthandazweni ngithi mina all things are possible in God konke kuyenzeka ngithi mhla ka2 and 3 December 2 and 3 December ngifuna wena uzoba khona uphathe indwangu emhlophe noma iduku elimhlophe ekhanda ngifuna uphathe indwangu emhlophe kwa ezonela ikhanda ngizoba nenkonzo yokuqinisa abantu abayimakhaya abazothatha izibusiso ngizoba nenkonzo ubusuku bonke ngifuna abagulayo iyoqala ngomgqibelo ngehora lesikhombisa until iziphele ngesonto ntambama usuka eCape Town usuka eSwaziland usuka eDurban ngimema onke amakhawe eindaweni zonke inkonzo yokugcina le yokuthi sizolayita amakhandlela ngibamema eindaweni zonke ngimema Mpumalanga Durban ngimema Free State ngimema
Giyani, ngikumema Limpopo, ngikumema ngathini Mpumalanga, ngimema yonke indawo, onke ama-province ala eSouth Africa, ngimema eSwaziland, ngikumema emazweni angaphandle. Woza uzohlanganyela nomprofeti wakho ezokuqinisa, ezokunikeza amandla, uzothi mawuye ekhaya uyophethe isibusiso. Ngizoba nenkonzo yokulayita amakhandlela. Inkonzo yokulayita amakhandlela iyoba ngesonto ngo-10 ekseni, but sobe sifike ngomgqibelo mhla ka-2 ubusuku bonke. Phatha ingubo yokulala, phatha ingubo yokulala. Mawufika eGoli ugibela imoto usuka eThekwini, ugibela ibhasi usuka eCape Town. Mawufika nje eGoli sifonele, sikhona imoto zomprofeti ezofika zik-attende, zikulande zikubekela khona umprofeti. Fona njengamanje wena ofuna ukwazi ngale nkonzo enkulu kulonyaka. Ngizobe kunemhlatshelo, sobe sihlabile izinkomo. Ngifuna ukuthi uhambe uqinile emzimbeni wakho. Ngifuna ukukunikeza ithemba ukuthi abathakathi ngeke baphumelele empilweni yakho kulonyaka ka-2023. Uzongena u-2024 isibusiso sakho sikuwena. Ngithi-ke abaphele abantu baphume endaweni zonke, wena ozobe ukhona kule nkonzo ngiphathele imbewu ka-220 rand. Ngifuna ukuthi okunye ungiphathele ama-5 rand abe u4 amhlophe. Ngiphathele ama-5 rand awu4 amhlophe. Uphatha ama-5 rand awu4 amhlophe. Noma ungawashintsha, noma ungaya esitolo la kungena khona imali, noma kuphi uwashintshe abe u4 lama-5 rand. Phatha imbewu yakho ka-220 rand. Ngizoba nenkonzo yokulayita amakhandlela la sobe silayitela abangasekho. Sinabantu abashiya abahamba emhlabeni bengazwani, kunemndeni eyayithakathana. Kunabantu abakhuluma isiqalekiso, kunabantu imndeni eyaqabana kwaze kwachitheka igazi. So bese khona lokho sikuhlamba sigeza lokho sikugeza. Abapheleka abantu bonke amakhandlela uyowathola la esebusisiwe amakhandlela. Fona njengamanje, fona njengamanje, fona njengamanje nangumprofeti. Uyabona, ngifuna ukutshela ukuthi ungibona ngilapha ngakhululwa yithonga amadlozi. Ngaphandle kwezinyanya ayikho into ongayenza. Kunabantu abangaphuphi ebusuku. Kunabantu abalala ubuthongo bokufa. Izisho ke inkosi yamaNazaretha la ngizalwa khona ngokukamoya ithi uboyiphatha kahle indlu olala kuyo, ukuze uNkulunkulu wakho angacasukuza kuwe ngephupho. Imfini la ulala khona kumele kube clean. Ingubo olala ngazo kumele kube clean. Imqamelo olala ngayo kumele amashidi kumele abe clean. Ngoba uboyiphatha kahle even wena emzimbeni wakho kumele ube clean. Noma singekho perfect 100%, kodwa kuyazanywa. Hayi ukuthi uhamba ulala nje, uhamba ulala, uhamba uyineka nje, uyayineka nje, uyindoda uhamba nje uyineka nje, umfazi uhamba nje uneka nje, uneka. Hayibo, akeniphathe kahle abantu bakithi. Khona njengoba kuza uDisemba nje, hey, abantu bazofa utshwala. Bayoyineka osisi, bayophuza uphuzo, bathi bayajabula, bazovuka bengazi ukuthi bafike kanjani. Abaningi bazokhulelwa izingane abangazazi ukuthi ezobani. Uzobe sefuna ukuthi engabe lengane, ngoba khona abantu nje abalala ezipotini osisi abalala nenqwaba, ubizwa ngapha ayesikhotheni, aphume esikhotheni abuye ngapha. Kuhlala imbewu ezihlukahlukene. Mayisekhulelwa kasazi ukuthi ngaba lengane, usehambe ichoma nje ingane, usezala ingane ezisiqalekiso. Hayi abantu ake niphathe kahle bakwethu, namadoda nawo ke niphathe kahle. Okunye engifuna ukwendlulisa kini, yekani ukuthi uma nehla lapha niyodakelwa emsamo, nithathe nidakwe ogoloko, niphuze ogoloko, nihambe seniyedakiwe lapha niya. Umsamo is a holy place. Indawo enengelosi amathonga. Umuntu uya emsamo, fika lapha emsamo akasazi kumele athini, udakiwe, ukhuluma yonke inishinishi, uzozwakala kanjani. Yekani ukuthi uma nehla emakhaya nodakelwa endaweni engcwele, ngeniphathe kahle mani. Wema Afrika
obaba benu nomkhulu benu babe bengadakwa kanje. Phuza ugologo kuthi phuze ngisho amantombazane gwince ugologo amabhodlela emgwaqeni nezingane zesikole. Mntanami uzophasa kanjani uma ulibala utshwala wena? Imfundiso otshwaleni ngiyanikhuza ngumprofeti bana ake niphathe kahle nani bomama enidakwayo nani uzoyikhuza kanjani ingane yakho udakwa wena mama? Ngoba inkalankala umntwana wenkalankala uhamba njengenkalankala. Ingane izosho ukuthi nami ngifana nawe. Zama ukwenza kahle einganeni zakho. Ngithi ke yehlani manje ehlane emakhaya yazini ukuthi niyovusa imizi. Yazini ukuthi into eniyoyenza ukuthi yini. Right ke uphuzile ke. Waphuza ake uyeke phela. Hawu awukho umuzi oyophinda wakhe futhi ngeke uphumelele. Iphutho lenzile phuma kulo njengamanje. Ngithumela ingelosi njengamanje. Phuma usengaphuma namanje. Sasekhona isikhathi. Ngithi ke abaphela abantu bese kuthi ngomhla ka-31 December ngifuna abantu abathi sifuna ukuhlukanisa unyaka nomprofeti. Ngimema bonke abantu mhla ka-31 December New Year time abaphela abantu ntambama ngomhla ka-31 ebese kuthi ngo-4 ekuseni ngizobe ngiphuma ngibheke empophomeni amanzi ke ayisibusiso. Sengiyangimangale nje ngisho amakholo ekhuluma ukuthi amanzi akungayiwa emanzini engani uJesu wayephilisa kuthiwa kwakhona ichibi laseBethesda. uJesu la khona ayifaka khona abantu emanzini kuthiwa ingelosi yayehla phezulu. Ingelosi ingene emanzini bese kuthi ongene eqala abesephiliswa. Amanzi ninake nithi amanzi awalungile yekelani ukugeza ningaphinde nigeze. Hlalani niba amaxoxo amahorokoro. Ningaphinde nigeze ningapheki futhi ngamanzi. Ngomhla ka-31 ngizobe ngihambisa abantu empophomeni. Mfundisi awunamali, awunamoto. Umfundisi uyaliftwa ibandla lakho, amakholo akho ayakulift. Abaphela abantu ngomhla ka-31 ngifuna wena ufuna uzobe ukhona ngizokufaka kwimpophomo bese ngiba namafutha engiwahlelile azokuphakamisa mawuqeda ukuphuma kwimpophomo ngigcobisa amafutha 2024 ngifuna uphumelele ungene nomprofeti Dr. X lo prophet wabantu abaphela abantu mhla ka-31 sika December of 4 umprofeti uzobe ebheke empophomeni ezokufaka empophomeni ezokugeza. Ngifuna abafuna ukugezwa abathi 2024 sifuna ukungena nogcobo lakho umprofeti. 2024 sifuna ukuphumelela umprofeti. Abafika abantu ubusuku bonke kuyothi ngo4 bese kuphuma imoto ngiphathele imbewu ka300 rand wena ozobe ukhona. Phatha imbewu wena ofuna ukusetshenzwa phatha imbewu ka300 rand ngiyokufaka empophomeni. Ngo4 sobe siyongena khona amathonga alapha abaphela abantu abasuka abantu eThekwini Durban abasuka abantu eMnambithi abasuka abantu eCape Town abasuka abantu eMpumalanga abasuka abantu ePretoria abasuka abantu onke Swaziland sobe sibambela ubusuku bonke. Ngithi ungaphathi kudla umprofeti uzobe ehlele yonke into mhla ka-31 and 1 uyohamba ngesikhathi ofisa ukuhamba ngaso. Bantu basolunti lundi usethelekile umprofeti wabantu. Ngizwe kahle ke ngikhuluma ngedlozi la ngikhuluma ngoNkulunkulu akekho sekwabona uNkulunkulu. Angiphinde futhi akekho sekwabona uNkulunkulu. uNkulunkulu unezithunywa ngilapha nje namhlanje ngilento engiyiyona kwafika isithunywa sakwaqaba thiwa yinikeze inyanya amadlozi. Sengikhuluma ngento eyinyanyayo ngiyabona ke njengama sewucishe sewufuna ukuvala ngisho iTV kodwa awuboni wena ukuthi uvala isibusiso sakho uyahlupheka. Mina ngila ngikhona inqa yethonga. Bantu basolundi uDr X nge11 ngikhona njengamanje olundi mhla ka11 kube kumgqibelo ngikhona ngiyatheleka lapho olundi abaphela abantu njengamanje abaphela abantu njengamanje
bonke abantu abaphelele ngithi mhla ka-18 November phongola eNcotshana ngizobe ngilapho eNcotshana abaphuma abantu ngizobe ngiphethe umagezana nasi siwashe sinamandla ngithe nina enizoba khona zonke inkonzo lezi engizoyihamba ngiphathele imbewu ka300 uzoyitholela umagezana ozokugeza ukuwashe ukunikeze inhlanhla ngizobe ngikhulekela abantu ngifuna izingane zesikole enamadimoni ngithi abaphelele abantu bonke abantu abaphelele abantu lapho olundi olumahlikihle kuDr X usefikile uma uNkulunkulu ethandile ngizokuprofeta uma idalwazi ake nizithi ngikuprofete ngizokuprofeta ngikutshele indaba zakho umprofeti wabantu lo ngithi mhla ka2 and 3 December abaphela abantu sizoba nenkonzo yokubonga unyaka ukuthi siyabonga amathonga asilondile asilondoloza umvenqangi wasigcina wasilonda wozoba nomprofeti bese kuthi mhla ka31 zika December wozohlukanisa unyaka nomprofeti wakho awukwazi ukungena ku2024 ungazange uhlukanisa unyaka nomprofeti wakho abaphela abantu Durban ngizwile ukuthi niyangidinga zonke indawo bangeni sisahlela I'm coming ngiyeza zonke indawo mhlaba yalingana nani ngiyazi ngizwile ukuthi niyangidinga Qwaqwa zonke indawo ngiyeza ngiyahlela next year I'm coming ngiyabonga God bless you abafuna iwasho wena odinga iwasho njengamanje sokuphosela nanka amafoni ehla enyuka wena odinga iwasho nanka amafoni ehla enyuka kanti wena futhi othi ufuna ukuya empophomeni wena othi ufuna ukuya empophomeni ngomhla ka31 nanka ama account faka u300 wakho faka u300 njengamanje faka u300 uphatha islip sakho lesase bank faka u300 bese uphatha islip sakho sase bank wena ofuna ukuza empophomeni phatha islip sakho bese ufaka nanka ama account la faka njengamanje umnikelo ka300 uzoya empophomeni uNkulunkulu abe nani God bless you inkosi nimosise Modimo Anhlono Nenofati prophet wabantu prophet wase South Africa uyanithanda kakhulu I love you buka njengamanje uhlelo ekseni busiseka bye bye thank you wena odlala umncintiswano ngupha isibusiso somncintiswano I'm blessing you through that. now phakamisa izandla Raise up your hands. phakamisa izandla Raise up your hands. bisimali Financial breakthroughs right now. bisamathonga kini bisamathonga kini Ancestors right now. bisidalwaza kini noNkulunkulu wakho With your messengers, with your God. into ayifunayo ufuna into yakho ayifunayo Desire what is. ofuna imoto akafuna imoto ofuna umfazi ofuna You indlu want a wife and a house. wena ongathola umntwana ngifuna isibeletho namhlanje I'm healing your womb. boyisa lapha ngikhuphule ithunywa kuqala Let me raise up messengers first. baba abageshe And let them get washed. Abahlanjululi. Let them be purified. abahlanjululi Purified. abageshe Cleansed. nazonke Washed. ayikhuluma ithunywa Let them speak. ayikhuluma ithunywa Let them speak now. awukahleke Hold it now. ake ngiprovele Pause. Ngikubonise. mina ngisebenza ngobizo I went through a calling. yini ubizo What is it that I'm referring Yinto to? ongazange It's uyifundele. something that you did not get trained for it. wemntanami My bhema friend, hlweni look at the prophet. bhema hlweni Look imaka at nyawo the imaka prophet. nyawo Be upon imaka your nyawo feet. hey uba igama lakhe Oh, what is her name? ha Uzinhle. zinhle Zinhle. zinhle buka zinhle Look at the prophet. zinhle buka Look umprofeti at the prophet. Zinhle. zinhle buka umprofeti Look at the prophet. mina baba lapha pomoni baba lapha boyisa intambo yami lapha Strip, please. uphi lo mntwana mfake na intambo lapha Put ke on her waist. mfake le ntambo The strip Ngilona around her limoya. waist. Let me fight the spirits.
izosha lemoya manje I'll get banned sooner or later. ifuna ukumkhipha I esikoleni want mntanami to bank the school. ifuna ukumenza ukuthi I abe want to make stoti her abe naughty. nansi intambo izawungena The kuyena strip is about to go nansi on okuye her thatha waist. umpopho ubeke yena Put a mic against her. naso-ke What happened? iyasha lamoya obani laba Who are you? nifunani What do you want? nifunani kulengane What do you want to the child? nizwa kanjani What are you coming to do? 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 nizwa kanjani Coming to do? nizwa kanjani What are you coming to do? niyasha la You are better. niyasha You are better. niyasha pumani Get out! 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 nifunani la What do you want here? nizwa kanjani What is it that you're coming to do? niyathanda lengane What are you doing with a child? amandla Pow. ayikhulule ngane Let it get released. le mimoya eyiwisayo Let it get it to manifest. ngiyayiyeka namhlanje Oh, let it leave abuyisa amanzi ami alone. lapha ichibi Water, please. Chibi. Water, please. ichibi nale chibi nale chibi Water. Holy water. ishani la ishani Get bad. Ishani ngaphakathi. Right inside. ishani ngaphakathi ishani ishani Burnt. ishani pumani Get out! pumani Get out! pumani Get out! pumani Get out! 1 Good. 2 Go big. 3 Go tight. 4 Good. ishani Get back! ishani Get burnt. ishani Get burnt. yekani Leave here alone. Get out. pumani Get out. pumani Get out. pumani Get out. pumani Get out. zinhle Zinhle. uyaphiliswa namhlanje You are delivered. uyaphiliswa You are getting delivered. uyaphiliswa You are delivered. zinhle Zinhle. uyaphiliswa You are getting delivered. zinhle Zinhle. uyaphiliswa Getting delivered. zinhle Zinhle. uyaphiliswa Getting delivered. baba unamandla Powerful ngiyabonga God. mfenqanga Thank you, Alpha. ngibonga ukuphila Going to be healed, lapha kwalo mntwana deliverance upon the child. zinhle ubheka emehlweni Zinhle. Look at the prophet now. stand up So go. ima ngenyawo Be upon your feet. ima Be ngenyawo upon your feet. ubheka emehlweni Look at the prophet. ubheka emehlweni Confronted the prophet. ithi ngisize baba All over. ithi ngisize All over. ithi ngisize baba khuluma ngisize Person. ngisize mprofeti All my prophet. ngiyabonga I thank you ukuphila to be delivered. ngicela yonke le moya All the spirits. ingaphindi ibuye Not kimi to come back anymore. ngicela ukufunda isikole Want to learn that school. ngisiqede To complete. namhlanje Today. ngiyabonga Thank you. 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 ima ngenyawo Be ima upon ngenyawo your feet. uphilisiwe Be on your- namhlanje You are delivered. uphilisiwe You are namhlanje delivered today. come baba lengane yakho Those are all your child. bonga ithi ngiyabonga Thank the prophet prophet. Ngiyabonga Professor. ngiyabonga Ngiyabonga. ukungiphilisela ingane yami Deliver my child. yonke le moya All the Yonke le spirits. moya. iphumile They are namhlanje departed. ithathe shaya ihlombe Let us give a round of applause ibambe sithatha ihlombe for the child. upho omunye la Another one, please. ubani la Who's here? uba wena la kuwe What is your name? ubani wena Who are you? ubani who are you ubani la komzimba Who's inside the body there? ubani la Who's inside bheka there? lapha ubani la Who are you? ubani la Who are you? umkhulu wakhe Predecessor. umkhulu bani What is the name? umkhulu bani Oh, grandfather, what is the name? nifuna ngimesele lo What do mntwana you want the prophet to do? Mvulele. ngimfunele Open for her. Indoda kazimnyama. Indoda kazimnyama. umkhulu bani wena Which grandfather? ungwakabani sibongo Which surname of yours? ungwakabani Uthukuthela mina. Sizwa kamasango. Hey. nifana amasango Yebo. wahamba kanjani emhlabeni How did you die? wahamba kanjani emhlabeni How did you die? wahamba kanjani emhlabeni How did you die? wahamba kanjani How did you die? letha ikhandlela eliyena Yellow stick candle, please. Give it to the prophet. hayi siyamvulela
Lethe ikhandlela eliyelo. Buze ngapha. Let it come this way. Ngivula isipho sakhe. Gift here. Ngivula amathonga I'm wakhe. releasing her ancestors. Ngivula amaphupho. I'm releasing her dreams. Okay, ngiyamkhanyisela ke mdlonzo wakhe. I switch it on now. Ngiyakhanyisela ke namhlanje. And today, Ngithi gogo uhamba naye. grandmother, Khanyisela ithunywa gogo. messenger, Khanyisele, khanya gogo. Khanya gogo. upon her. Ngiyakhansela, ngiyakuvulela. I'm releasing you. Siyabonga thina. Uyabonga uMasango. Gigitsa! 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 Nana ikhoma bekayithatha. Sivele simnyama. Niyafuna namhlanje. I'm releasing today. Niyamvulela namhlanje. Open today. Ayasinda umntanami. Ngase ngamthwesa ijoko. Vulani ke namhlanje. Open today. Ngiyabonga. Thank you. Ngiyabonga. Leli khandlela engimnika lona usewufika kushise lahlala khona lize liphele angakaliphele kungazange kwenzeke something. Something is going to happen definitely. Ngicela ukuthi uhambe naleli khandlela Go with the stick candle. 7 days. So it's coming. Ulikhanyise 7 Must days. burn it for it. Ukhuleke kulo. Pray with it. Ubize ithunywa zakini. All the Ubize messages and uNkulunkulu wakho. sisters with your Ucele yonke God. into eyicela kuleli Put khandlela. everything, whatever Inkosi you ask kubusise you to do. indawo. God bless you. Get seated. Mama, Mother, ninjani? how are you? Uhlalaphi? Where do you live? Ngihlala khona la Standerton. Ihlushwa yini lengane? What is troubling her? Ihlushwa kuwa nalokwenza nje. Imake Hold it. something a snake. Corner Yebo, ba. like a Yeah, Mr. serpent. Yebo baba. Khona inyoka. There is Yebo, a ba. serpent Abamhambisa naye lo with mntwana. hair Yebo ba. always. Imake. Le ntanami ubani igama lakhe? What is her name? Andile. Ngibheke emehlweni. Look at the Andile. prophet, Andy. Andile ngibheke emehlweni. Look at the prophet. Andile bekumprofeti. Look at the prophet, Andy. Andile. Look at the prophet. Buka umprofeti. Look at the prophet. Vula amehlo. Open your eyes. Andile. Open your eyes. Kahleka kahleka ukugade ngemuva. Ima Be careful, kancane. support. Andile, ima ngenyawo, ima ngenyawo. Ima kanjalo. Stand Ima kanjalo up, Andile. stand up like Andile. that. Stand up like that. Andy. Ngibuyisa igama lakho I enyokeni. return your Bheka mind Andile. Andile ngibheke emehlweni. from the serpent. Look at the prophet. Nathonga inyoka. There is serpent. Iyanyakaza. Ngiyaphansi. Iyanyakaza. Shaking. Iyasha inyoka. A snake. Benny. It's a snake. Yoga. It's a snake. Yoga. It's a snake. No. Nathi emzimbeni. Where's the prophet? Iyasha. Benny. Iyasha. It is Benny. Iyasha. Benny. Iyasha. Benny. Mama uyayibona inyoka? Oh, see the snake. Yeah, but you're See the right. snake, what it's doing. Yeah, but you're right. See the snake, how it's doing. It's a snake. Yoga. Uyayibona yenzani Can you mama? see what it's doing now? Uyabona wenzani? Look at Yebo it. ba. It's a snake. Yoga. Iyasha. It's burning. Iyasha emzimbeni. Burning on the pole. Iyasha. Burning now. Amandla omprofeti. Power of the prophet. Ayashisa. Burning it. Iyasha. Burning. Baba onamandla. Buyisa Powerful intambo yami lapha. God. Bring the Buyisa intambo strip yami. to the prophet. Strip, Ngimqinise. please. I want to empower the lady here. Baba usomandla. You are almighty, Father. Ngibulala inyoka I destroy the serpent, ekamoya. spiritual one. Awumfake le ntambo le. Put it Ke. on her waist now. Nantsoko iyasha. It's burning now. Nantsoko isha. Burning now. Iyaphuma. Patching it. Iyaphuma. Passing out here. Iyaphuma. Out here. Nantsoko ngibambile. Very quantity. Nantsoko ngibambile. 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 Quantity. Yes. Very 1, good. 2, Go big. 3, Go tap. 4, One. 5, Go hlanu. 6, Sithupha. 7, Sikhombisa. 8, Isishiyagalombili. 9, Isishiyagalolunye. 10. Baba somandla Almighty ngiyabonga God, I impiliso thank kulomntwana. you to heal the Ngiyabonga. child. Stand up. Thank you, Suku. Stand up. Uphilisiwe namhlanje. You are delivered today. Uphilisiwe mntana You are bheka mina. delivered, my Bheka mina. child. Bithi mprofeti Say, ngiyabonga. prophet. Thank you, prophet. Ngiyabonga I thank you, prophet, ukungiphilisa. to deliver me. Mntana ibekwenzani lento ebusuku mawulele? What was happening when you were sleeping?
Bekwenzakalani? What was happening? Ubongazizwa. Couldn't feel you. Uphizi mama. You are delivered. Uthini kumprofeti What are you namhlanje? saying to the prophet lady? Ngiyabonga mprofeti. Uyabonga namhlanje. Thank the Ngiyabonga prophet. namhlanje. Yeah. Ngivula izinto zakho Opening your namhlanje. matters today. Ngivula amadlozi Your wakho ancestors akamoya. of the spirit here. Makukhona owasebenza umsamo An wakini. ancestral platform. Namhlanje ngiyavula. Today I'm releasing everything. Isipho sakhe asiphakame. Her gift must rise up. Ngivula into zakhe. Opening her matters. Ngivula izinto zakhe. I'm releasing her Naso ke matters. siyavuleka. Naso ke siyavuleka. Opening. Naso ke siyavuleka. Release. Naso ke siyavuleka. Opening. Siyavuleka. Opening. Ngiyabonga baba. Thank you, Father. Lesi sandla engisibeka kuyena singasuki. Let her put must remain Emini nasebusuku. day and night here. La ngena khona. Wherever she enters. Ngivula izinto zakhe Opening her ezivalekile. matters that are locked. Nezavala engakazalwa. Before she was given birth. Ngiyasivula I namhlanje. release them today. Ubusisiwe You are namhlanje. blessed. Naso ke Today. baba Father, kunento wena baba kunomuntu owalandwa person collected ongayena owakini who's a stranger. kwasetshenzwa amathuna kini kwathatha umuntu ongayena owakini wayesefakwa emsamo Your wakini ancestral platform. ivini amaphupho wakhe awahambi Things are kahle not good clear. nginamanga Am I lying? amaphupho wakho mawulele When you're sleeping, awuboni lutho you wena cannot uyakhohlwa visualize anything. You are forgetting. Nyawalibala ba. uyazini You know what? kunomuntu owavuswa ethuneni ongayena owakini From the grave, wena not a family wawusemncane member. When we're still lo very muntu young, kwasetshenzwa something inithuna was wavuswa happening. wayesefakwa esibongweni sakini ukuthi That puts us ningaphumeleli in, there will be no breakthroughs and prosperity in your family. mina ngizomkhipha namhlanje I'll remove it today. ngizomkhipha namhlanje thekekisa wathi ngisize baba ngisize baba ngisize prophet ngisize prophet Prophet here. la Listen here. namhlanje la Today here. ngizovula abantu abaningi namhlanje to deliver a lot of people. ngizovula abantu abaningi Really a lot of people. abavaliwe ngizobavula namhlanje ngizobavula stand up imanyawo wathi zavuleka izinto zavuleka izinto Getting released here. mama Mother, stand up so go. wena You. stand up So go. mama Mother, ngifuna ukukusiza I want to assist you. ngifuna ukusiza I want to help you. because into engixakayo What is confusing me? ngibona isigijimi I see the messenger. ngibona kusuka This is umuntu someone, owugogo ongasekho eduze kwakho coordinator next to you. baba Father, kukhona umuntu ongasekho there's a eduze deceased kwakho person next to you. ngibona kusuka I umuntu see la someone from there, la kulo mama from the lady ngibona there. ekhuluma I see nomuntu them ongasekho speaking to a eduze person kwakho next to you. nihlangana kanjani nobabili How? What is your relationship? thank you ngekisa baba ungaligezi ikhanda namhlanje Don't wash your head today, Father. woza lapha ngikubusise Come to the lela prayer. I want to bless you. Listen. ngibulala lo muntu owafakwa ekhaya kini Person there who is a stranger. nayo insebenzo ayikusebenze ubusuku bonke Deliverance for a whole night. ngivula izinto All zakho your matters be Ngivula released. ezabantwana Opening all bakho. those children also.
Come ma. Woza, mother. Abantu bakini Your nabakho people balomama With that lady, ithunywa zakini messengers. zokwenza isimangaliso zihlangene They'll namhlanje. surprise you. They'll do miracles today. They are together. Ngibulala ubumnyama I'm destroying darkness naphe kwenzalo yakho. upon your offsprings also. Mama, Ma, mama, ma, wena mama unalento Mother, okuthiwa isithunywa. I Yasazi have a isithunywa. messenger. Stand up. So go, Usondaphi? where do you worship? Sonke asare emasayoni. Lala ke mama. Listen, Mama unesithunywa. you have a messenger. Kodwa isithunywa sakhe asifuni umuthi, sifuna Don't want the amanzi. herbs, only water. Ngokomthetho Officially, kunento eyenzakala something's kuwena. happening in your life. Sometimes Things uzizwa start to feel uma like usesontweni uzwe your phakama chest, lapha want to emahlombe. speak there on your Engathi shoulders. kunento ephakamayo Like emahlombe. something is Nginamanga. touching you. Qinisile baba. Am I lying? Mama uyafuna ngikupruvele. Do you want me ukuthi Ngikhombe ngikwenze manje. ngibone right now? Khona into kuwena ezokwenzakala. Something is about to happen to you. Yes. Yes. Now. Manje. Nanka amandla. Power. Yes. Yes. Nakho. Sisithulo lesi. Sisithulo. Remove it. That's okay. Amandla phe kwakho. Power upon you. Ngivula isithunywa sakho. Release your message. Masebenze. Let it be functionally. Asebenze. Let it working. Nakho umoya ukhuluma. Sebenza moya. Functionally. Sebenza moya. Operate now. That's okay. That's okay. Get it. It's happening. Get it. Happening. Get it. It is happening. Oh, Pastor Pan. Be careful. Something happened. Something is about to happen here. Baphila abantu safuneka izinto. Baphila abantu safuneka izinto. Baphila abantu safuneka izinto. Kikisa. Hey. Kunomuntu ongasekho oseduze There's a kwakho. deceased Kodwa person next ngikusize. to you. He says, I must help you. Ubaba wakho loyo. That's your biological father. Uyangizwa baba? Can you hear me, Father? Yabuza prophet. Ngoba inhlupheko ikhona phe kwakho. You are suffering. Kodwa ngizokusiza I'm namhlanje. going to help you Izinto today. zakho zofuna Matters kakhulu. will be released some more. Ngoba Because esimoyeni the spirit, kunomuntu there's njengamanje someone right now oseduze kwakho next to you. ongasekho That is this emhlabeni. person. Ithonga lakho ke. That is your ancestor. Come. Woza kumprofeti. Woza lapha. Come to the Ngibusise. prophet. I want to bless Ufuna you. ukuthi ngikwenzeleni? What do you want me to do for you? Ngikwenzeleni? What do you want me to do for you? Sebenze baba unike nabantwana. Kuqaphansi. Kneel down. Please. Lala ngitshele kahle. Listen, let me tell you. Khona izinto ezizokwenzeka kuwe kakhulu. Ngifuna Things ukuthi will uze happen to ungilandele you. uze ufike Just eGoli. follow the prophet up until Joppe. Because emva kwakho ngibona ngisho Behind you, izitha. I can see enemies. Ngibona ama-enemy. There are izitha behind Number you. two. Okwesibili. Ngizovula izinto zakho ngendlela eyisimanga. Surprise, wey. Ngumprofeti I am kayi-1. a prophet. Owesithuyo mthole The emoyeni. second will be I am a Dr. prophet. X. Eh. Ngoba Because uyihlo lapha khona kaphumulile ngawe. your biological father Uye is lo not othi at peace. angikusize. He is the one who instructed me to help Usefikile you. kade eseduze Yes, kwakho. he was next Uthi to you. ngikusize He says, I must ngikuqaqele help into zakho. you to release your Uzokusiza matter. ubaba wakho namhlanje. He is Na going nendlela to osami help uzokusiza. you. Together we can Ngikisa. become a united. Today, namhlanje Today, inhlupheko, suffering, umuzu, the home,
umuzi kababa wakho home of your uzawuvuswa father nguwe will be namhlanje. rebuilt by yourself today. Ikhanda lelo ungaligezi namhlanje Don't uyangizwa. wash your head, gentlemen. Yes. Today. Namhlanje ungaligezi Don't wash ikhanda. your head. Ngoba insebenzo yami kumele isebenze kusuka My manje ubusuku deliverance, bonke. it will take you Ngivula from kuwena all night, amaphupho. opening dreams, Ngivula inhlanhla opening your zakho. fortunes, Ngivula imali phe opening kwakho. money, Ngivula financial umuzi phe breakthrough, kwakho. opening the Ngivula blessings zonke of izinto God. ezinhle phe kwakho. Everything. Ngigeza. Basomandla Almighty God, ngibala ngicina ku5. counting stand, Vula into zabo open their matters, nezingane zabo. their offsprings, Vula imali open emsebenzini. financial breakthroughs wherever they come from. Vula Work. amabhizinisi. There is a whebo, La bathakathi bevale khona witches are locked, akuvuleke. let it be released. Ngivula Opening isibeletho the womb esikhiwe. that is locked, Ngivula ukhalo opening the black pot oluboshiwe that is around the waist. ukuthi umntwana Then angabikho. there must be no child, no Ngivula death. imisebenzi I'm opening the jobs eboshiwe. that are locked and binded. Ngivula ama-position There is now is cool. abophekile That are emsebenzini. binded that way. Ngivula ikhundla. I'm releasing the position. Ngivula amaphupho. Opening the dreams. releasing Ngivula the dreams, ithunywa. the messengers upon Ngivula their lives. ibonakaliso. Their visions also. Ngivula iphiwo. Opening their gifts. Baba ngiyabonga. I thank you, Father. Ngiyavula njengamanje. I'm opening, I'm unlocking. Ngiyavula. Opening, I'm unlocking. Makuvuleke. Let it be unlocked. Zonke izinto zabo Everything of theirs. azivuleke. Let it be Azivuleke. released. Azivuleke. Released. Released. Halalisa. You relate and praise. Halalisa. Praise now and you relate. Wathi siyavuleka, siyavuleka, They are siyavuleka. released, they are getting released. Wathi ayivuleke into Let zami. my matters be released. Khuluma lento ayifunayo, khuluma lento Whatever is your ayifunayo. prophesy, whatever is your desire. Ngizawubala ngicina ku10. I'll count up until issue. Zonke izinto ezigqitshiwe All the things that are buried, emzini yabo. their homes, Zonke inalithi all the needles ezigqitshwe that are emhlabathini buried there by the soil and the soil, Emathuneni. there by the cemeteries, la kuvalwe khona. whatever is locked, Bonke abathwetshuliwe. all those that are bewitched, and Lapha abavayelwe khona transmogrified, imiphefumulo wherever yabo. now their souls. Ngiphihlisa ukhamba I'm destroying the black pot lobumnyama of black pot of lukamoya the labathakathi. spirit. Zavuleka Their izinto. matters are released. Yavuka imizi, Oh, they have been rebuilt. avuka amabhizinisi. Ushishino lwabo. Yavuleka The imishado. marriage, getting Yavuleka married. imali. Some people are getting married, finishing Baphila abantu. People are getting Khuluma lento ofuna ukuthi delivered. yenzeke. Prophesy whatever you Eight. want now. Shakalombi. 8 Isishiyagalombi. zafa inkamba amanzi amnyama. Water of affliction. Zavuleka impilo zabantu. Their love are getting released. Kwavuleka Now they are amaphupho. delivered. Their dreams are released. Zafa izitha. The enemies are dying. Zafa izitha. Enemies are dying. Nayi. Isishagalolu. Nayi. Isishagalolu. Nayi. Shagalolu. Nayi. Shagalolu. Nayi. Shagalolu. Nayi. Kikisa! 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 Bafa bathakathi! Oh, wishes are dying. Yaphupha imithi! Oh, so many charm are getting nullified. Zavuleka Oh, izinto! matters are Baphila abantu namhlanje! Oh, healed and Lesi sibane esiyelo Elkanda, uzosilayita sodwa burn sona. it separately. Ubize amathonga wakho. Call your ancestors. Ubize abantu bakini Call bakamoya. your spiritual beings. Ubize uNkulunkulu Call wakho. your God, your creator. Ubize inhlanhla. Call your fortunes. Ubize amaphupho. Call your dreams. Ucele konke okucelayo. Everything that is your desire. Ubize zonke izinto oyifunayo. Everything that is your desire. Ikhandlela eliyelo Red, yellow stick limele candle ithunywa. representing ancestors and messages Ohamba nazo. that are with you always. uNkulunkulu God, let makakubusise, him bless you. makakukhanyisele, Let him put a glory upon your skull. makabusise umuzi Let him wakho, bless your home. makabusise Let him abantwana bless bakho, your offsprings. makabusise Let him umsebenzi bless wakho, whatever is your business. makabusise Let imali him bless zakho, your money is there. makabusise Let ingcebo him yakho bless your wealthy ebusuku nasemini. day and night. Lamakhandlela The stick candles, awavuthe they njalo, must burn always. Awavuthe njalo. Let them zulu lemfihlakalo, confidentiality of heaven. ndomandumane, Roll and thunder.
eyadumeza izweni Stand to the nation. ngibusisa I'm umhlabathi blessing the soil. imithi ayiphuphe Sorcery charm must be outbalanced. izinto ezifakwe emzini yabo mazife Home, let them get destroyed and nullified. ngibusisa ama-license Incwadi zokudrive. ngibusisa ama-CV Incwadi zokufuna umsebenzi. ngibusisa iy'tifiketi Using all the credentials. nezimali The engaphumi money that are blocked. abalahlekile Lost. abangazi ukuthi bakuphi Known when whereabouts. Mabavele obala. Let them be known. njengamanje Right now. emzini wakho At home. ngixosha imimoya Chase away evil spirits. ngixosha otokoloso Chase water sprites. ngixosha iy'qalekiso Curses. makwenzeka isimangaliso Let the miracle happen. ngibusisa ama-CV Blessing incwadi zokufuna umsebenzi. ngibusisa amakhadi asebhenki Cards from the bank. ngibusisa lezo mpahla Blessing whatever. zengane yakho ephuza utshwala Because of those intoxicating. njengamanje ingane yakho Let your child ephuza utshwala is intoxicated. esesipotini njengamanje Endaweni yokuphuza. ibize ngegama Call layo the name of the child. bize igama layo Call the njengamanje name of the child right bize now. ingane zakho Call ayiphuzayo children that are consuming liquor excessively. bize ingane yakho efuna umsebenzi bize For ngegama a job now, and for the name of the child. biza lento efuna ukuthi yenzeke kuleyo ncwadi leyo To njengamanje the documents right now. ekhadini lakho For lasebhenki your card there of the bank. ngibiza imali I'm calling man. ngibiza imali Calling the man. ngibiza impumelelo Calling success and breakthrough phekomuzi wakho upon your home. ngehlisela And isibusiso send a blessing. phekwey'ngane zakho Upon your offspring. ngehlisela And isibusiso send a blessing. iy'ngane zakho ayifunda isikole mayiphumelele They must pass. mayiphumelele Let them esikoleni pass that whole. lo nyaka This year, ka-2023 2023. mawube isibusiso Send a emzini wakho blessing at your home there. Sanibonani machawe nababukeli. Igama nguQueen Tibani. Ngihlala la eBedrums. Ekhaya ngivela eMbombela endaweni bathi sePinar. Kuthe nge-20 za September. Ubaba wangibiza wathi khona umuntu omvala isifuba. Ngiye ngema kakhulu ngagcwala ukuthi ngithukile. Basukuma abanye abantu kodwa ubaba ngababheki. So lebhekane nami. Egcineni ngagcina ngayibuza ngikhuluma ngedwa ngithi hawu. Kanti ubaba sola ngibheka kangaka. Ingabe kusho ukuthi lento kungami kanti ubaba ukhuluma utheni kahle kahle. Wazovela izwi ngapha ku right hand. Wathi uthi ubaba abaphethwe isifuba basukume. Sukuma! Ngavele ngathi futhu ngathi ngithukile. Ngabona ubaba embheka smile kancane. Wathi udli i-treatment ngathi yebo baba wathi woza. Ngithe ngikhuphuka la wangibheka kayi1 wathi eish ende uwe man. Ena ngeke ngikwazi ukusebenza ngaphandle ukuthi ngicale ngilaphe wena ngoba ngivalekile ngikhona ukushumayela. Wangibuza ubaba wathi ngicale nini? Ngathi ngo2013. Wathi udla ispray ngathi yebo ngiyafutha. Ngidla namaphilisi ngiwathenga lapha eSpa amancane bayabiza ukuthi ma practice and zone. Okay. Ubaba wangikhulekela. Wanginika i-treatment yala ekhaya ngayidla. Wathi nasi spray sakho hamba naso. Angeke ngithi silahle njengabanye abaprofeti. Ngahambile ngayohlala phansi. Ene ngalelo langa kwakubanda nakubanda ngizi la mina. Nayinetha angiphumi phandle ngoba ngiyazi ukuthola amakhaza noma ukunetha kwami. Ngiyobanjwa iflu inyanga yonke ngiyosivalela endlini engaphefemuli ngiyenzi next. Ngidla nje ngifutha sonke isikhathi. Mara kwasukela lelo langa ngoba kwakubanda ngasitshela ukuthi no mina ngifuna ukuya enkonzweni. Ngathatha ispray ngeza naso. Ngangiqala ukuza naso futhi la enkonzweni. Kanti inglosa la ekhaya izongibona. So kusukela kwalelo langa ngangadla ispray kuthena kuphela iviki. Ngeva ngivalekile kanti kukhona la ngiyakhona. Ngathi Nkosi yami ngicela ungixolele kodwa ngizofutha noma kabili. Ngifuthe kayi1 ngathi 1 2 ngasithikela le. Ngathi ngiphinde futhi ngikusebenzise wena. Waphela from lapho. Namhlanje nini ngibanjwe iflu nge5 sa last month.
iflu le yangasafani nale flu ehlala ngibamba njalo nale asthma. Bekungenye nje iflu ngizihambela nayo ngaphandle. Yangibamba 2 weeks. Ngathola ukuthi ngiphefemula kamnandi. Umoya ngokuqala la uzofika la wehle uphinde ufike la. Ngani uqala ngangiphefemula from la. Ngithi sonke isikhathi. So manje na sengimangala nabantwana nangibafonela ngefoni yami bangitshela ukuthi bayaphikisana uthi kanti ngubani esikhuluma naye. Ubani esikhuluma naye. Ngithi hayi bantu abama nisayazi ivoice yami. But hayi mama ivoice yakhe itshintshile. Kusho kona ukuthi ayisanayo le ya voice. Uyabo nalaso seswami ngifonela wathi sisi nje ukukhulumayo ngathi wathi mara sokhuluma kahle man. Kusho ukuthi ukuqaba ngempela ukulaphile ukhuluma kahle ivoice yakhe clean. So ngizogcwalisa ukubonga encabeni noma nganamandla ngakanani kodwa ngizobonga buza ukuthi ingilosi ingisebenzele nangakusasa. Ayingihluphile lento bese ngizibiza ukuthi ngiyi-weather reports ngoba ukuthi kusasa kuzobanda ngangizwa ngami ngivaleka kuqala. Ngiyayibonga ingilosi asencabeni namathonga akithi ayangiletha ngalelo langa kubanda ngingezi ngasonke isikhathi kodwa ngalelo langa ngeza kani ngizophumelela ngizobusiseka. Ngiyabonga encabeni. Ngiyabonga baba. Sanibonani Machawe encabeni. Ngikhuluma nobusisiwe ohlala kwaNdebele eMloto. Ngizobonga engilozini yasencabeni seyingenzele okuningi okukhulu futhi engekhe ngikhona ukubala nga11. Ngizosho okuncane ngizobonga ngathi ukubuya kwami eMondlo ekhaya lika baba kaMoya ngabe ngibuya izinto zami zivuleke kokugcina ngoba ngathi ukubuya sabe sithenga imoto endlini sabuya futhi ubhuti wami naye wayeka ama-drugs wabhema saphinde futhi ubaba labantu umyeni wami wayengasazi isibongo nakeza la ekhaya. Namuhla sekayasazi isibongo ngikhuluma nje iviki eliphelile bebezile bekhaya kibo bazomhlawula. So ngiyabonga kakhulu baba lokusenzela kona. Ngibonga kakhulu angazi ngibonge njani kodwa ngisazobonga baba. Okuningi angeke ngikusho ngoba sekukuningi kakhulu engikubona kuvuleka. Amen. Sanibonani Maqhawe, igama lami ngucela impilo wasokhela. Ngizobonga engilosini yasenqabeni ukuthi sengiphumelele ifundweni zami bengizenza. Bengiyoqoka ijazi ngoLwesine. Ngiyabonga.